sikubingelele ngasekhaya lana ke nensizwa la yakazana ezokisithathe isibeke ngodaba luka dokotela sazithi umphefumulo wakhe obekade lapha ke endaweni ke yase Vryheid ikhona ke insizwa yathi ulandela udaba la izokisithathe isibeke ukuthi kwenzakalani ngalo dokotela sizokuthi asikubingelele sikwamukela. Angibingelele umsakazi, ngibingelele abantu basezululeni namaphethelo. Ngibingelele umsakazi wakho engifisa ukuthi uqhubeke ulandelwe abantu abaningi ngoba usemphakathini. Siyathokoza kuyintokozo ukuthi ke sibe naso siyathokoza futhi usithathe silandise ngodaba leka dokotela othathe komphefumulo wakhe ngoba khona esakubona khona futhi ukukhuluma lo daba awukulithathe usibeke ngolazi lakho ukwenzakaleni kuqaliwe kwenzakalani ngaye. No, asibonge kakhulu umsakazi. Siphinde sisho nje ukuthi indaba yadokotela indaba esiyaqhuse sonke kakhulukazi siumphakathi wasezululand. Kakhulukazi umphakathi walapha eVryheid namaphethela abasebenzi balapha eVryheid Hospital abaphathi yonke umuntu othinta lesasibhedlela saseVryheid. Ngicabanga ukuthi insuku la ushaqeke khona. Ukhuluma nami nje ngiqeda ukufunda istatement se-PSA if I'm not mistaken, which is a union eshilo ukuthi sifuna justice for uDokotela Francis Idika. uDokotela Francis Idika kunesikhathi nje esiningi enama suspension esuspendiwe lapha esibhedlela saseVryheid ebe suspendwa a-charge abhale kuthina njengenhlangano yabahlali because it's one stage. I remember it was last year around October or September if I'm not mistaken where umuntu amfice endlini epakisha ekade singizokhuluma naye njengonobhala wasezululand inhlangano abahlali ezongitshela nje engilandisa ukuthi uhlukunyezwa umuntu okuyena owamqasha yabona uthi isingesinto lento bathi umbeki wenkosi akabusi naye. So ukhala ngokuthi njengomuntu obephethe udokotela umphathi bodokotela isikhathi eside laphana ebengakaza aqashe ngaphandle kweZululand district. So ngaso sonke isikhathi bebheka abantu abakhona la eZululand kube bona abantu abathathayo angazi noma ikona okwamkhandela amazinyo ashelelezingo yini ngoba kunomunye wezikhulu okhona laphana ngaphakathi amfaka wamfaka emsebenzini hayi ngoba ayemfaka emzwela wayequalifya vele naye ngokomsebenzi lo dokotela kodwa uthe mayifike oyefika lo dokotela into yokuqala ayenzile ngiyacabanga ukuthi nezenu Fabric umsakazi ngoba ilento yokubuka abantu ngokubuzwe kodwa ungabusabheka ukuthi ba qualified kangakanani ukusebenza ngoba ngikhuluma nje lo dokotela kuneyinsolo zokuthi ebenemali ebisideductwa kuyena eyumholo 49000 okuyi stress esikhulu kakhulu ebese hola njengodokotela nje abafika emsebenzini kodwa njengoba ngishilo ukuthi lo muntu obenza leyo nto umuntu esikholela ukuthi ufune ngabe bewahlonipha amava kadokotela futhi emhlonipha kwayena ngezenza azenzile emphakathini waseVryheid. Angikusho nje umsakazi ukuthi akumina njengonobhala futhi mina ngikhulumela imizwa yami kodwa mina engikhulumayo ngikhulumela imizwa yomphakathi waseVryheid nomphakathi wasezululand ukuthi silahlekelwe ukuhamba kwalo yadokotela and kubhlungu kakhulu ke makuvela ukuthi abantu ngiyibona abayabaphathi ibona abaphinde becindezele abasebenzi babo ngoba kumanje kune vacancy amathathu lapha esibhedlela umsakazi sekune vacancy ka CEO kune vacancy ka manager yomphathi ya nurse manager if I'm not mistaken yathi nurse manager bese kuba nenye futhi ekhona esevelile le yalomuntu oshonile ngoba beumphathi lo muntu for a period of 17 years eservice umphakathi waseVryheid and ukuthola kwethu sizwa kuthiwa uyibulele of which we don't believe kuphela ukuthi uzobuka uyibulala sizozwa ngepostmortem and i-postmortem noma ingaba khona but we believe ukuthi kuningi okumele i-department ikwenza uqinisekisa ukuthi abantu abasebenza kulesa sibhedlela basakujabulela ukuvuka ekseni beyosebenza ngoba abasebenzi balapha eVryheid Hospital abasakujabuleli ukuya emsebenzini because bathi nje kunendoda eyiwane endlovu kayiphikisho engafuni ukwenza umsebenzi ngomthetho obhalwe phansi kodwa efuna ukwenza ngokuthi yona iwubani of which it is very important ukuthi sidlangana abahlali we are not happy, we are not going to tolerate that. Futhi ke thina sike sisho sithi asiyona inhlangano efana noANC noma namanye amaqembu because asibhekile thina amathenda umsakazi. Thina sinhlangano engasebenzi ngepolitiki, sinhlangano esiza umuntu wenkatha we-IFP
i-IFP inkatha sizi MK siza nami noNombane asibheki. It's just that ke you know ukuthi iSANCO is aligned to the ANC. And it won't change ukuthi iANC yona sibona kuma policies akhona asekhona kumanje South Africa ukuthi yona esenza kahle, but it's all we are abahlali, and we are going to fight that justice of comrade Idika, because he was also a member of INEHAWU, of which INEHAWU inhlangano engaphansi kwekhosathu esikubudlelwane nayo nathi sikuma MDM structures. I know ukuthi mase ngikhuluma ama MDM structures mhlakazi uzodideka kakhulu, kodwa we understand ke la ukuthi ANC inhlangano enkulu kakhulu esebenza ngama structures ahlukene. Ngiyacabanga ukuthi indlela engindlale ngayo umsakazi indlela evikela isithunzi sawo nawo wonke umuntu okhona eZululand nabasebenzi abakhona ngaphakathi, kodwa akangikusho ukuthi sikhulumile nomndeni. Izolo umndeni ungithintile njengonobhala wabahlali wasiqinisekisa ukuthi usinike ilungelo lokuthi asibe ne-memorial service esingayenza ngokubambisana nokhosathu neNEHAWU nabahlali sim-own kulo 17 years, because one thing I want to remind you msakazi, laba bantu abasebenzayo njengodokotela they are serving and they make oath ukuthi bayaseva. So le muntu mayikwazi ukuseva kumphakathi waseFriday for 17 years, we are not going just to let him go to Nigeria without paying a tribute to him. Abaphatheka kabike nesibasolayo sebeyohlala la ekhoneni la abangaphathekile khona, kodwa we are forward with strictly with the justice ezokwenzeka kanoma ubani umsebenzi lapha kuleso sibhedlela. Lungile asiphethe ngokuthi uma ngabe ubulungiswa bungenzeki ikuphi nina enizokwenza njengoba labahlali? Ake ngithi namhlanje buningi siyabahlali sisemphakathini, njengoba sisemphakathini ngiwunobhala wenhlangano yabahlali, njengoba sikule by election, njengoba sikhuluma nje sinamhlanje sila uphongolo ngolesihlanu if I'm not mistaken sohlangana nesigungu sama officials eSANCO emva kokuthi bese ke siyohlangana nealliance engishilo ngathi ikhosathu esifuna ukuthi sithathe indlela yaphambili nasona lesa sibhedlela ngeke sikwazi ukusebenza. We will make sure ukuthi it stand still up until imfundo zethu ziyenzeka, because laphana kuseva abantu akuzona ilwane lezana ezilaphana, abantu bayafa every day while abantu bedlala ipolitiki esibhedlela. Even today, if I can tell you, this is a senior doctor. Umphakathi waseFriday awukho happy because it's a senior, is the only doctor obesemdala okhona. Bonke laba bakhona babuye ezikoleni. And bonke labo dokotela bala eSouth Africa bebehamba belale ngo12 lo dokotela ekwazi ukuvuka ayokhava iphesi zabo. Uyangithola? Namhlanje asinawo umuntu esazi to dedicated, because we are still xenophobic as South Africans. Umuntu may deserve equalify nazo zonke izinto, but simbuka ngale laso while we don't have that qualifications. So we are very angry as SANCO, and siyayithumela imessage msakazi kubaphathi baleso sibhedlela. Sithi iphunga elinukayo alinuke singakafiki ngoba mase sifikile sizofisa impendulo zibe khona. Kulungile kuzokala kahle sizolokho sililandela ke lelo daba sibongakhona isikhathi sakho kodwa sephazona. Siyabonga kakhulu, singakujabulela futhi ukuthi mhlawumbe kwi-memorial service yethu nibe abanye beyithamela ezobe zikhona, ngoba engaqinisekisa ukuthi emva kokuconsulta ne-leadership, because asilide emoyeni silida kwi-structure esinobuholi. So emva ukuthi ngikhulume nobuholi bonke beSANCO sizobe sesihlela futhi sinazisa ukuthi i-memorial service kaDr Idika inini. Sithokoza kakhulu. Siyabonga msakazi. Sibonga kakhulu nakwena ke mlaleli udaba solokho siliqhubeke njalo sifike esiphethweni sasiyathokoza kakhulu. Siyabonga.